Oh, hallelujah. Uya baba zeka Kosi Zulu Ungwele Nchalo Simagate Sisonjalo Uya baba zeka Uyinkosi Zulu Ungwele Nchalo Simagate Uya baba zeka Jesu Baba zeka Ungwele Nchalo Simagate Baba zeka Uya Baba zeka Uya baba zeka Zulu Ungwele Simagate Uya baba zeka Baba zeka Baba zeka Zulu Ungwele Uya baba zeka Uyinkosi Zulu yebo Ungwele Uya baba zeka Baba zeka Ungwele sima Ungwele Nchalo Ungwele Nchalo Simagate Ungwele Nchalo Nchalo Hallelujah! Hallelujah! Glory be to the King of Kings. Hallelujah! Hallelujah! Lala uma ewubona uSathane akana nkinga uSathane nathi. Hayi akana ngqaki nathi. Inkinga suka saphatha lento. Into esixabanisa nesiroko bazalwane upredestined. Uma singase siba abantu nje izithithi Nkosi yami izinto eziphila zidle ilale. Inxaku usuke wathi uzalo. Kwathiwa awufani nabanye. Kwathiwa ezakhe izinto ngeyifane neza. Kwathiwa she's a source of breakthrough in her family.
Ngathi usathana yini lento ephethwe yilo muntu ingathi izosinika inkinga ngoba thina sifuna bafe behlupheka. Alamasa. Nahaseya. Akuliwa nathi. Kuliwa nalento esigijima nayo. Nanasa. Esayinikwa is the eternal realm in spaces of intimacy. Ngalenkathi sihleli noNkulunkulu ebhizi athi khanyo. Athi bakakubona emhlabeni mntanami wena uyoba unokukhanya. You will bring light wherever you go. Unto Satan, how can we change her destiny? How can we make her bring death instead of light? How can we make sure that an opposite of what the Lord has spoken occurs? Sone ngokuthi sivele sizalwe. Ukuphuma nje sibelethweni sikama wakho, you literally declared war against the kingdom of darkness. Ukuphefumula nje webazalwane, sone ngokuphuma siphefumule. Isihoko wase kukhishwa umbhobho kwathiwa mlandeleni. Na. Hey na. Worshiper, and not a normal worshiper. This is a prophetic worshiper. When she worships and prays, she prays according to what is downloaded. Uthandaza into ephuthumayo. Uthandaza inhliziyo kaNkulunkulu. Akafani nama intercessors ulathandaza. Engalalelanga ukuthi uNkulunkulu uthini. Because when we pray, we need to shape Zion in our prayers. We are literal magicians. Si shape Zion. We shape inkonzo ungakafiki kuyo. Uthi umuso uyibona usuphakathi uthi ayenzeke lento uThixo ayishilo ebese ubonakala ubheka phansi. Uthi God of Zion. uNkulunkulu ongcwele. Wena umphethe amandla njengengubo. Ayibuya lesimonweni egama likaJesu. There is nothing normal about you. When come to fana nabanye, indaba izimpi zabo ingafani nawe. You're so different. uNkulunkulu made sure. Ukuthi umnika into engafani nami, engafani kamama, engafani kasisi, engafani hawu bazalwane. Asihlale phansi. So now, once sawunika predestined skijima now. Now the Bible. So now, once sawunika predestined skijima now. Now the Bible says he's Alpha and Omega. It doesn't really speak about the in between. But once uNkulunkulu wakupredestina, you think yonke into izohamba kahle nje, be right. Be right. Kanti once got you predestined. Satan, literally. Do you know what? Kudala sasitshela ukuthi kube kuyithombe. Do you know what? Umbuso Satan is very advanced. Abanye baphatha ama gadgets bekude. Uvela isithombe sakho kuthiwa uyinkinga. Akalalo ibusuku uyathandaza. Uyinkinga. Mina, I believe that was seen by the devil when I was 8. Because that was my first rape experience. And I'm not going to talk a lot about myself, but I want to just to give you an idea. I'm 8. My first
ngiyangizwa ngathi ngithe first rape experience. Ngaresha futhi umfundisi osinisiwe wamanye amabandla nje adumile la eSouth Africa, Pentecostal Church, efike ekhaya ewumhlobo wabazali bami. My parents were called, ngirepele toilet lakithi eno 6 months ebeka itende, kodwa yena abazali mabengekho ngenza umfazi. The whole of the 6 months I became his wife. Kanti usevula ama portals, enye ama portals efuna sivale namhlanje ukhondolo. If someone told me about this early, ngangiyothi mangisindiswa ngisheshe ngilivala ukhondolo le rape. Ingakho umuntu wasi4 wangirape sengisinisiwe. Umfundisi futhi naye ngaqala umfundisi ngavalwa umfundisi. And what you need to understand is painful experiences zidala i-character. It depends on the direction you take after pain. I think you said that, Prophet. If you run towards the devil, he will build, molds you. He becomes your porter. Umniki right wena. Akanawo amandla, but you give him the right. Angithi phela thina singonkulunkulu abancane. Which means the more busy lokho edlala la, because this is i-board meeting yamadimoni bala. Ngenkathi uSathane lokho engihlebele ethi awuyilutho wena. Awuyilutho ngase ngiyavuma ke mina ngathi angiyilutho. Waqala wa build character uSathane. Wathi iba ne-anger. I was the most suicidal girl. Mina ngangacishi ngizame. I tried 3 times to kill myself. Okwesithathu angithi ngithe ngona ngokuthi ngingasheshi nqumla ukhondolo. Okwesithathu is after the last rape. La khona ngaphuza imebulini ngayigqiba yonke u30 ngayivula ifresh ngayiphuza. Angikaze kodwa ngiyifi isimanga sento ngoba lento iyakwazi ukugcina. Ilokishini ethi akazukufa. Until the predestined aphumelele akazukufa. uNkulunkulu ngilakuthumelela ingelosi. Angazi afiyeza ngenzani ngoba ngalala for nearly 3 days. Ngaqale ngaphalaza ngalala ngalowo mzuzu bazalwane mina ngaqala ngangahamba negotsa ngahamba namanye amatende into yokuphapha uma ubiziwe ulokhu uhamba unamathela kanti nginamathela endaweni wrong. Ngangisetendeni ngizama ukuyibulala kanti kulo 3 days ngilele ngizobona ivision yomuntu aza isandla esikhulu siza newash. Wathi uyalibona leli wash wathi buko ligqokile mangibheke ngiligqokile because njengamanje impilo yakho ayikho fake. So that I trust you with your life. Uthatha yami impilo ngoba iyona ioriginal. Because it is only through me that you can carry the purpose. Once you carry predestined, you become an enemy to the devil. Akijimamela athi asimqede. Ebese omunye baleka ekusathana njengoba ngibaleka ekusathana. Kwa create i-character again. Bese ifika izala izithelo zenyama. Izithelo zenyama bese izala ama habits. Ama habits abese zala niyayizwa lento baselwane. Ama addictions. Kunezinto esinazo ezidalwe yinto esangena kuyona. These women singava engixoxe ngabo. They all have ama traits acisha besimila. But through the pain I see uRahabi egijima. Angithi i-prostitute. Uthe predestined wena, you're a queen, esibelethweni sakho kuyozala uJesu, kuyophuma uDavide. Akhuluma uNkulunkulu wakhuluma. USathane wagijima amaphambi kwakho athi ayikho leyo nto ngiyayivimba. Ngenkathi ayivimba wasetshalo kwakhe. Wathi wena uyilutho. Indlela ongayilutho ngayo, you can even become a prostitute. Wathi kuRahab wavuma ukuthi akayilutho because I do not know ukuphi ayilutho sokushumayeziwe umuzi uvume ngokuthi umzimba wakho ulalwa amadoda 100.
I don't know which situation you are in, njengobuzela. God is unlocking destinies. Right now. What to tell them? I'm shifting them. So gibela ama dimensions. When I live here, the prophet is taking us to another dimension. When you get there, une full blown into whereby la khona uyophuma la impilo yakhe ingaphindi ifane. Now uRahab wavuma ukuthi abe prostitute. Njengoba noRuth wayehamba eShumayela uthi noMoab ukhokho wakho kwa incest. Kwala lana abantu begazi ukuze kuzalwe wena. Wathi esamangele ilokho futhi uRuth waphindwa bomfelokazi. Niyazi ukuthi kwakuyihlazo kanjani kuba umfelokazi ngalesa sikhathi. But bembiza ngomfelokazi bambiza ngentombazana ezizalwe ngamanyala. uRahab la yefika khona kwakuthiwa nasi and remember in Israel or in any other country dala uma uyiprostitute unendlela ogqoka ngayo. Ungagqoki njengabanye abantu besifazane kwakufanele ucace ngendlela which means ipresentation yakho represented what you did. uRahab wonke umuntu wayebona into elalwa amadoda. Kanti abazi ukuthi intombazane lena in intimacy. In intimacy, she was conceived. In her mother's womb, she was preordained and predestined. And somehow, the Lord will make a way for a destiny to find you. Kodwa kufanele ube sendaweni ethile angimela. Ukuze destiny yakhe ikwazi ukunqaka. uThamara yena bazalenda kwaThamara ihlungu ngoba intombazane yangena emshadweni ithandela uER. uEr ngazibizwa kanjani njenge-ER. uEr washada nendoda ulithi izwi kaNkulunkulu uyayinenhliziyo embi. uNkulunkulu wayibulala. And uNkulunkulu akaqala kuyena ayoxoxa naye athi ngizoyithatha indoda yakho uyayivuma leyo nto noma uyivuma. God was not in a space of caring ukuthi uThamara uthini, uThamara uzosala enze njani. uThamara, keep in mind, she had wayengakamzali umntwana. Uma ishona indoda yakhe washadiswa nonani mfobo kaEr kwathiwa wena ingane ozoyizalisa lo sisi zizobizwa ngalo omdalo sashona. Lithi uEr ngazibizwa kanjani njenge-ER. uEr washada nendoda ulithi izwi kaNkulunkulu uyayinenhliziyo embi. uNkulunkulu wayibulala. And uNkulunkulu akaqala kuyena ayoxoxa naye athi ngizoyithatha indoda yakho uyayivuma leyo nto noma uyivuma. God was not in a space of caring ukuthi uThamara uthini, uThamara uzosala enze njani. uThamara, keep in mind, she had wayengakamzali umntwana. Uma ishona indoda yakhe washadiswa nonani mfobo kaEr kwathiwa wena ingane ozoyizalisa lo sisi zizobizwa ngalo omdalo sashona. Lithi iBhayibheli oba nomona lo not angeke mina ngizalela umfowethu. Kuthiwa wenza indlela engeke ngiyichaze kufanele ufunde iBhayibheli ke kwasami kuze uyibone. Wenza indlela spiritually illegal. Ukuthi angakhulelwe lo muntu. Uyabona umuntu lona nje onengqondo engaphilanga akamcabangeli uselfish. Akamcabangeli uThamara. Abanye they are victims of mistakes abazenze bona. NjengoRahab, she made a decision to be a prostitute. Abanye are victims of things abangazicelanga njengoThamara eyivele zabalandela. Inhlungu yakulandela uthi uqasha la ikulandela uyazi leyo nhlungu. Uthi uqasha ngapha ikulandela uthi uyafast ikulandela. Uzogcina usuma endaweni kanti kahle mina ngidalela ukhala. Mina ngidalelwe inyembezi yini. Ingani ngisindisiwe nje bafethu pho ngakhala kangaka. Ngithi ngishona ngapha ngiyarejectwa. And uNkulunkulu asekufake kwi-season ye-training bazalwane le ayivumayo uSathane ukuthi ayidedele phezu kwakho. Hey, ibe ngazuthi akanandaba. Ibe ngazuthi akanandaba. Ibe ngazuthi akekho uNkulunkulu. uThamara wathi esekhalela ukuthi akabathola abantwana abayeni bakhe bayafa. Ubizwa ngewidow wathi kuba bezala uJakobe wamxosha. Lithi iBhayibheli wamkhohlisa wathi umfana omncane uzomshada. Kanti uqamba amanga. Uthi enhlizweni yakhe wathi le ntombazana ngiyishadisa umfana wami ngoba isiqalekiso. Have you ever walked
walked a journey until people said you are a curse. Abantu bathi mebedlula ngakini bathi we amabhadala akulungi lutho noma ungatshala igwava ngeke limile noma ungabekani izofa. Kanti uNkulunkulu ukhona. As long as you predestined esakhona, we won't die. I'm here to report that. Angeke sife as long as usakhona predestined. But predestined ufuna into eyodwa sengihlala phansi. Into esimila kule bantu besifazane bonke bayasukuma. Bathi noma ngisifebe ngilala namadoda angifuni iposture. Sengiyagoduka ngigoduka ngihlala phansi ngathi what ngifuni iposture. What ngifuna indawo nje. La khona I'm sure sometimes when God calls you to posture as a align awazi nokuthi wenzani ngoba indlela ekubheda ngayo sazi noma yikho lokho kwenzayo ukudikile mfana uthi ngiyayeka lento mina abantu babona injongo engathi inhle inezinto eyikhazimulayo abazi ukuthi inhlungu zakhona ngiyayeka lento mina ufinonto abantwana bayagula yonke into ibheke yonke into ifakaza okuthe kodwa ngiyazi likhona iphimbo elishoyo ukuthi predestined. Intombazane eyiprostitute ayisifuna indawo. Ngithi mina mprofeti uma bengena ipayi sasikhona indawo engathi izingcwele ababengaya kuzona. Kodwa bafica intombazane imekulayini. Aligned. I am here to prophesy that the Lord is aligning us to meet our destinies. There is an intimate alignment that is happening.